Siku Isaiah chapter 52 ngiqala ukufunda verse 13, 14 no 15 bese kuba chapter 53 verse 1 wakhona ufundeka kanje ngiyacela ulandele nawe kwelakho. Amen. Bheka inceku yami iyakuphumelela kahle, iyakukhuliswa, iphakanyiswe, iphakame kakhulu. Njengalokhu abaningi bamangala ngayo, ubuso bayo babonakele kunobabantu, nesimo sayo kunesamadodana abantu. Kanjalo iyawethusa izizwe eziningi, amakhosi ayakuvala imilomo yawo ngenxa yayo, ngokuba lokho angakutshelwanga khona ayakukubona, nalokho angakwazanga ayakukuqonda. Chapter 53 verse 1. Kubani owakholwa ngesikuzwileyo, ingalo kaJehova yambulelwe bani na? And this is the word of the Lord. Ibandla lithi amen. Amen. Zintathu bazalwane izinto engifisa ukukhuluma ngazo bese siyaqeda. Just 3 things from le passage esifundile. Ngifisa ukukhuluma ngengalo kaJehova, number 1. Number 2 ngikhulume ngenceku kaJehova. Number 3 ngikhulume konje ngesizothi umangala kwezwe, the astonishment of the world. Kulama verse nje ambalwa esiwafundile, but mhlawumbe umuntu before aqhubeke akadlula kancane kwi background because izosilekelela uunderstand uIsaiah. uIsaiah bazalwane is universally recognized as the greatest of the prophets. Mokhuluma nje ngabaprofeti eBhayibhelini, mokhuluma ngabaprofeti, uIsaiah ungomunye wabaqamile, hayi ukuthi mhlawumbe ugcotshwe kakhulu. Amen. But uIsaiah ngizochaza ukuthi yini ngikholelwe ukuthi ungomunye wabaprofeti abakhulu kakhulu. Amen. Istyle sakhe sokushumayela noma sokubhala, abanye incwadi kaIsaiah bayibiza ukuthi it is an evangelistic prophet, because ekushumayeleni kwakhe noma eprofetheni kwakhe noma ekubhaleni kwakhe le ncwadi yesiprofeto unokuvangela omningi. Njengoba ubona kade sifunda ngenceku kaNkulunkulu kuyona kule passage esifundile, which inceku kaNkulunkulu akhuluma ngayo iqala lapha na chapter 42 eze nayo ukhuluma nje ngenceku kaNkulunkulu. Amen. Futhi kwi Old Testament ayikho incwadi ecashune kakhulu ngaphandle kwama-sons edlula uIsaiah. And most of the times uma ngabe ecashunwa futhi ubecashunwa ekhuluma ngoJesu Kristu. Abaningi abanye incwadi kaIsaiah bayibiza ngokuthi na it is the 5th gospel, because ama gospels eBhayibhelini awu4, Matthew, Mark, Luke, John. So abanye bayibiza ukuthi ingesihlanu kuma gospels. Amen. Mhlawumbe singeza nje isibonelo kuyona incwadi kaIsaiah ubona icashunwa sorry la khona enye into ebengifuna imention abazalwane ukuthi uIsaiah ukubaleka kwakhe nokucashunwa kwakhe kakhulu kuvela ngesikhathi eportraya noma eveza uJesu. Amen. So Isaiah ngomunye wabaprofeti okhulume kakhulu ngoJesu kusazophela iminyaka ewu700 afike uJesu. Amen. Yes. Bheka nje chapter 14 so chapter 7 ka verse 14 wakhona uthi na he will be born of the virgin and he will be called Emmanuel. Chapter 9 verse 6 wakhona uthi na he will be a wonderful counselor, the mighty God and Prince of Peace. Chapter 11 verse 1 wakhona ka Isaiah uthi he is the branch. Chapter 32 verse 1 uthi na he is the king of righteousness. Chapter 40 ka verse 11 uthi na he will feed the flock like a shepherd. But ayikho ichapter embula kakhulu noma egcile kakhulu ukuveza uJesu ukudlula chapter 53 noma la siqale khona chapter 52 from verse 13. In fact chapter 52 from verse 13 uyi kulumo eyodwa no chapter 53. Yeah. Amen. Ngalendlela ukuthi ngaze ufise engathi ngawususa lo 53 olapha ubeke ngesentla la uqala khona verse 13. Because uyinto eyodwa. uJohn uMbhaphatisi mangabe eqala ukushumayela
khuluma noma waquota uIsaiah. Yeah. Amen. Uma ufunda wamquota uIsaiah chapter 40 verse 3. Jesu washumayela ngoIsaiah kuLuke chapter 4 verse 16 to 21. UPhilip ku chapter 8 wezenzo uma echazela leya ncebo yase Ethiopia uyichazela uIsaiah. Yeah. Okunye sikwaziyo ngoIsaiah bazalwane ukuthi naye wayinalento ekuthiwa iroyal blood. Izaba zanozalwa uAmos umfowabo kaAmazaya ubaba kaUzziya inkosi. So uIsaiah wayomzala kaUzziya. Hallelujah. Yes. So bazalwane sizo bheka ke mfushane ke lesisiqeshana ngesifundile because inceku kaJehova kuIsaiah kukhunywa kakhulu ngayo izwi kaNkulunkulu limveza ngendlela eziningi ezahlukene leso khuluma ngayo encane kakhulu bazalwane. Amen. Abanye noma ngithi na iyaziwa ngokuthiwa le passage sifundile yaziwa ngokuthiwa it is a song of the servant. Yeah. Abanye bayibiza ukuthi na it is the holy of holies of Isaiah. Shuthi indawo engcwele noma ilapho na uZiya engena endaweni engcwele kule passage esifundile. And I know ukuthi na naseyinkonzweni kade lokhu iqhubeka ngingakafike akwazi abeke bayithinta incwadi kaIsaiah. Amen. Sengiqale ngiyaprofeta bazalwane. Yeah, sithintile. So in this seventh song bazalwane, one will experience uJesu. Awukwazi ukufunda le passage and never experience uJesu because it is about Jesus. But sizom experience ngendlela ezimbili abanye noma ngithi uJesu la uexperienceka as a lion of Judah to his enemies, azoba a lamb of God to his friends. But in both personalities, God is doing one thing. He is revealing his arm. Yeah. Njengoba ufunda lapha ku chapter 52 verse 10 wakhona ukuthi uJehova wambulile ingalo yakhe engcwele. Nisekhona bazalwane? Yeah. So iphuzu lokuqala thina the arm of the Lord. Yeah. Masikhuluma ngendalo kaJehova, ilanguage esukela kwi-Old Testament kahle ku-Exodus la siqala khona sizwa khona ngengalo kaJehova. Lesikhathi uNkulunkulu ekhipha abantwana bakhe noma ekhulula abantwana bakhe eGibhithe, iBhayibheli liyakuveza ukuthi uNkulunkulu wabakhipha ngesandla sakhe esinamandla nangengalo eyaluliweyo. Leyo nkulumo yokuthi wabakhipha ngesandla esinamandla nengalo eyaluliweyo irefera ekuthenini uNkulunkulu wasebenzisa imisebenzi yamandla ukukhipha abantwana bakhe kwaIsrael. Amen. Angithi sike sayizwa le ndawo ukuthi la uNkulunkulu wafika wathi kuMose hamba uyongikhiphela abantwana bami kwaIsrael. eGibhithe. And then the same God waya kuFaro wayekwenza ngazalana wayoqinisa inhliziyo kaFaro ukuze uFaro ukuze uMose mayefika eza nalesi sicelo uFaro amnqabele. Why uNkulunkulu wenza lokho? So that uNkulunkulu ezosebenzisa imisebenzi yamandla ukuthi akhiphe abantwana bakhe. Kungabi sengathi na into eyakhulunywa kwavunyelwana ngayo. uNkulunkulu uyakuveza ukuthi uFaro akafuni ukuyenza lento, uyiqinisile inhliziyo kaFaro, but ekugcineni uNkulunkulu uzobakhipha abantwana bakhe esebenzisa indluzula engamncengi uFaro. Yeah. Amen. So I think Romans chapter 9 verse 17 uyakhuluma ngoFaro uthi na for this very purpose I have raised you, and that my name might be proclaimed in all the earth. Uthi uNkulunkulu wena Faro ubekwe yimina lapho, imina futhi ngiqinisile inhliziyo. Isizathu salokho ukuthi ekugcineni kwakho konke igama lami lizophakanyiswa. Lizophakanyiswa igama laNkulunkulu mangabe sekwaziwa imisebenzi kaNkulunkulu ayenza kuFaro. Mawusukhumbula mhla ingcebo ezimbili ithunywa ezimbili ezathunywa ukuba ziyohlola izwe zafika kuRahabu wafika wathi na isizwile ngoNkulunkulu wenu. That was the whole purpose kaNkulunkulu uthi na enze imisebenzi yamandla
uphi bazalwane eGibhithe so that abantu bezodumisa uNkulunkulu noma bezokwazi uNkulunkulu wakwaIsrael unamandla. Yeah. Ngithi bazalwane the only reason why uNkulunkulu kuba khona into ekuthiwa ama signs and miracles and the works of wonders so that lezo zinto lezo uNkulunkulu uzenza ebandleni lakhe ukwenze njani bazalwane, not for uMoses ukuthi azi ukuthi he's the mighty man of God, that guy is anointed. Amen. uNkulunkulu uyenzile imisebenzi yamandla ukuthi ibe khona ebandleni. Leyo misebenzi yamandla idalelwe bazalwane to create a platform and an environment for the message, for the name of the Lord to be proclaimed. That's the only reason. Yeah. Amen. There is why bazalwane ayikho into ekuthiwa inkonzo yama-miracles. Yo sinenkonzo yama-miracles, nenkonzo siyenkonzweni yama-miracles, ayikho into enjalo bazalwane. Hallelujah. Amen. Because ama-miracles adalelwe ukuthi a-create noma enze ukuthi abantu ba-pay attention for the message of salvation to be proclaimed. Yes. Amen. Amen. That is why bazalwane kusixaka if kubonakala kwenzeka imisebenzi yamandla ebandleni bese kuba khona umuntu ozothi uNkulunkulu useqedile ukusebenza. No akaqali bazalwane. Amen. uNkulunkulu akaqali imisebenzi yamandla yakhelwe ukuthi i-create a platform for the message of the gospel to be preached. Yeah. Amen. Hallelujah. Abanye bethu bazokhumbula enye yama-miracles okuqala ngesikhathi uJohn noPeter besukisa indoda eyayihlala ngasemnyango okuthiwa omuhle. Mayiqeda liyanceka ukusukuma iyofakaza nakulapha bangelithi iBhayibheli yasukuma igxume ibalandela beya ethempelini lapha beyothandaza khona. Then uPeter wasukuma washumela one of his powerful messages. Amen. So ingalo kaJehova, amen, ingalo kaJehova yambuli. Amen. Ikona futhi lokubakazana ninga expect ukuthi ngifuthi impela nje njengamanje ngiqedile futhi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So Exodus chapter 6 verse 6 uyasitshela ukuthi na imbewu kaAbrahama iya ku experience isalvation through the outstretched arm. Ngengalo eyaluliweyo imbewu kaAbrahama iya ku experience insindiso kaNkulunkulu. And now sizwa kuthiwa so ngaleso sikhathi kwi Old Testament bekulokhu kukhulunywa ngengalo kaJehova, sometimes kuthiwa umunwe kaJehova, but uIsaiah uzothi leyo ngalo kaJehova seyambuliwe. So yilokho esifuna ukuchecka namhlanje ukuthi na ingubani ingalo kaJehova. Yeah. 52 verse 10 usho ukuthi na iyambuliwe ingalo kaJehova. Iyambuliwe bazalwane not only for abantwana bakaNkulunkulu okuIsrayeli ukuthi na experience redemption and restoration, but uthi uIsaiah yambuliwe emehlweni ezizwe zonke namajukujuku onke omhlaba ayakubona insindiso kaNkulunkulu wethu. Amen. So lingalo kaJehova seyambuliwe. Angithi uIsaiah bazalwane ushumayela noma he foretells incident ezokwenzeka 700 years ozayo. uIsaiah uyayibona kusasele 700 years ukuthi Jesu azalwe, but uIsaiah ukhuluma ngayo njengento aseyibonile. Hallelujah. So uthi ingalo kaJehova lena uthi yambuliwe manje emehlweni ezizwe zonke. Ngamanye amazwi ayambulelwanga noma ukusebenza kwayo noma ukukhona bayo ayikhonela kuphela uIsrayeli, but ikhonela ubukhona bayo buzo affect umhlaba wonke. There is why iBhayibheli likhuluma ukuthi nabantu abazomangala kuzomangala amakhosi, kuzomangala izizwe, kuzomangala umhlaba wonke ngokufika kwayo. Amen. Hallelujah. Amen. So chapter 53 verse 2 lengalo kaJehova bese ebiza ngokuthi uyi-tender plant, iyihlumela. Now kungazi ukuthi kune contradiction because masikhuluma ngengalo, okay, ingalo kaJehova isesishilo irepresent amandla kaJehova, the strength of God, lesi asibonakalisa kuFaro ngesikhathi akhipha abantwana bakhe. But the same arm of the Lord la ku verse 2 uthiwa yakhula njengehlumela. Ihlumela isihlahla esiweak, isihlahla esingathembisi. Mawusibheka awuboni sinempilo kuthiwa kodwa uJesu wakhula.
Naphezulu ukuthi nasisihlahla esiweak wathoda futhi sikhula kuphi emhlabathini owomileyo. Ngamanye amazwi sikhula ngempela in a very hopeless place. But sakhula. So ngithi ke bazalwane kuzwana ngathi kune contradiction because kuthiwa ingalo kaJehova eyambuliwe. Kuthiwa le ngalo kaJehova yakhula njengehlumela. So mathiwa ingalo kaJehova thina sathi ingalo kaJehova isho amandla kaJehova. So we expect ukuthi namakhulunywa ngengalo kaJehova we don't expect language ye tender plant. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kodwa ukuthi iBhayibheli thina wakhula njengehlumela. Amen. Emhlabathini owomileyo. Kwenzakalani yini eyenza ukuthi ingalo kaJehova iphinde ibonakale njenga that is why ngithe bazalwane kule message noma kule liculo kule song of the servant who will experience uJesu as the Lion of Judah to his enemies and also as the Lamb of God to his friends. Amen. Amen. But yini eyenza manje ukuthi na lo Jesu obonakala weak the tender plant. Amen. Kodwa futhi kuthiwe uwambule njengengalo kaJehova. Yeah. Because a tender plant is isihlahla esi-weak and vulnerable. Hallelujah. Yes. And then lapha ku verse 13 is i-opening statement yakhona ithe bheka inceku yami iyakuphumelela kahle. So lo inceku yami iyaphumelela kahle. Inceku yami ingalo kaJehova yambuliwe futhi inceku yami iyihlumela elikhula emhlabathini omileyo. Yeah. The key word bazalwane laphana ehlanganisa lezi zinto lezi zibe into eyodwa ukuthi lithi iBhayibheli yakhula phambi kwakhe. Elesithi na it grew before him, before Jehovah. Inceku kaJehova yakhula phambi kaJehova. Ngiyangithola bazalwane. Amen. Abanye sebeyangisa ukuthi ukukhula kwayo noma into eyenza ukuthi ukukhula kwayo kube impumelelo even if isituation ibikavumi, even if umhlabathi bikhula kuwona umhlabathi owomileyo okungalindelekile ukuthi iveze into ewonderful noma into ephilayo. It is because yakhula emhlabathini owomile kodwa phambi kwayo. Yeah. So lo phambi kwayo before him makes possible for a tender plant to tend to the arm of the Lord. Ayibazalwane ngizama ukuthi mina ngizama ukuthi ukuphumelela kwethu kwile journey of faith akuncikile akusizona izimo ezizosilawula ukuthi siba yini. Yeah. Kodwa yilento ukuthi sihamba phambi kwakhe. His presence makes it possible for us asimile njengoba simile ngoba naku si strong. In many ways si portray a tender plant. Kodwa into ezokwenza ukuthi siqhubeke sime noma bayade sekukhona ungabazi ukuthi ngizombona ukuthi uzoma yini ingenxa yalo esikhula phambi kwakhe. His presence makes it possible for izinto esingenzeki ukuthi zenzeke. Even nesimo sasingamvumeli uJesu ukuthi akhule azafinyelele kwile level ukuthi ayosimela esiphambanweni because lithi iBhayibheli wakhula emhlabathini omile. Makhula ukuthi wakhula emhlabathini lithi lisho ukuthi nalento i-situation, the condition was not allowing him. Yes. Ukuthi akhule. Manje ukhumbula zami many things esamehlela uJesu kwaze wafika isikhathi la khona kuthiwa kufika ingelosi kaNkuluNkulu ebusuku lithatha umntwana. Uyena eGibhithe because usengozini. So uJesu wathi efika emhlabeni waye attackwa. Why? Ngoba wazana ngoba kwakufanele akhule emhlabathini owomileyo. Umhlabathi ongakhombisa onganikeza ithemba. Ngamanye amazwi uJesu ekuzalweni kwakhe kwakufanele kuphele ngaye. Kodwa ngenxa ukuthi wakhula phambi kwakhe. Hallelujah. Hallelujah. Ngenxa ukuthi wakhula kubazalwane phambi kwakhe. So
all we got to do is to make sure that nalapho uNkulunkulu yena semsebenzini, but ekusebenzisaneni kwethu noNkulunkulu kulento ekuthiwa certification, we make sure ukuthi bazalwane sikhula phambi kwakhe noma sihluleke phambi kwakhe. Yeah. Mina ngiyathanda ikholo eliwayo ngoba vele siyawo. Amen. Kodwa masiwa asiyiwi isiphume siwela khona la. Yes. Kushunyayela injumayelo zishunyayelwe ngathi sikhona la. Nabafakazayo basigigiyele sikhona la. Ngoba ukusizakala kwethu kuphambi kwakhe. Hallelujah. Likhona bazalwane. Asikho isimo esifeyilisa imishini ehlelwe uNkulunkulu mangabe amasosha kaNkulunkulu anikezwe imishini emthembile uNkulunkulu abahamba phambi kwakhe. Masakhuluma ngalo Jesu lo uJesu ingalo kaJehova. Ingalo kaJehova bazalwane, by the way, ingalo kaJehova uyena uJesu, servant of the seven, then uyena uJesu. Ayikho into uJesu ayayiphilela emhlabeni ngaphandle ukuthi athokoziswe. Iyona into ayenzile emhlabeni owafika wayenza futhi ngempumelelo. Hallelujah. Amen. Bonke ababuthakathaka, bonke abagulayo, bonke abashiyiwe, bonke abahlatshiwe banendawo enhlizweni kaJehova bahamba phambi kwakhe. Yeah. Ngoba bakhula phambi kwakhe babethembile. Noma sihamba abazalwane noma sihlangana nengqinamba noma sihlangana nama challenges, but sinalento into esigcinile, into owazi ukuthi now we are walking in the light of God. Yeah. Sihamba phambi kwakhe, sibheda phambi kwakhe, sizame phambi kwakhe, size senze kahle phambi kwakhe. Mabe sesenzile sibonge yena, sesiqonda ukuthi akwenzanga thina. Kwesinye isikhathi sifeyila kangaka khona kuzobonakala ukuthi ngamandla ethu ngeke sakwazi. Yeah. Ukuze mabe sekwenzeka kuzosicacela thina okwenzeka kuthina ukuthi na this is not the work of man. Ukuze mase sifakaza ngimuze umuntu efakaza enze ngathi uzofakaza ngoJesu kodwa ezofakaza ngaye. Hallelujah. Azokhuluma ngaye nokuthi how able he or she is. Yabona kodwa manje hallelujah. Hallelujah. uJesu unendlela yokudila nabantu abaweak. Yizo chapter 42 verse 3 ukuthi umhlanga ofecekileyo akayikwaphula uJesu edila nomzalwane oweak. Umhlanga ofecekileyo akayikwaphula, umongo othunqayo akayikucima. Uyakwenza ukwahlulela kwakhe akwenze ngeqiniso. Yeah. Bazalwane, uNkulunkulu has a way of bringing the most wonderful thing out of the dry ground. Hallelujah. Abanye bethi babengafakaza ngezolo labo noma befakaza ngelabo evela khona, singamangala ukuthi how dry the ground was. But look at God. Look at God. Abanye bethu bengezwa lobo bufakazi mhlawumbe bengenabo nomuntu mhlawumbe basastrugglisha kuyena leyo dry ground, ngabe ayikho into esabonakala ukukhombisa ukuthi na bayakhula. Kodwa bezwe lobo bufakazi bakhuthazeke. Yeah. Baqhubeke nejourney yokukholwa. Azi uNkulunkulu asibonakalise kubona. Yeah. Hallelujah. Amen. Especially mekhuluma mekhuluma ngalento kaNkulunkulu osebenza kuma conditions anzima. Uthi especially thina amakholwa ayikho into esiyibona njengengqina, ayikho into ofanele siyibone njengengqinamba, ikakhulukazi masimazi uNkulunkulu wethu. Ayikho, yabona nje ilanguage yobungqinamba kufanele hayi ukuthi asinazo ingqinamba, but yonke into eyingqinamba sivele sicabanga indlela uNkulunkulu amkhulu ngakhona, ngendlela akwazi ukwenza izinto nangendlela angashintsha izinto ngakhona manje njengamanje ayishintsha kube enye into. So lento leyisinikeza ukuthula ukuthi noma siphakathi kwazo ingqinamba kodwa masike sakhumbuza ukuthi singaba kabani. Masike sakhumbuza abantwana bakaNkulunkulu. Uthi uSpurgeon uthi ngabe indlela oyihambayo iminyama na? Angithi wena njengekhola fanele uyayithokozela ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu wakho ungukukhanya. And for uNkulunkulu wakho ukuze abonakalise ukukhanya kakhulu kofanele ukuthi asebenze kumnyameni. Because ukukhanya kudinga ukukhanya ukuze ukukhanya kukhanya. Ukukhanya kudinga ubumnyama. So izimo ezimnyama thina amakholwa ziyithuba kaNkulunkulu wethu ukuthi azovela. Yeah.
uthi ngabe indlela iyakhuphukela mbonga uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wethu simaze uNkulunkulu ongahluleki uNkulunkulu osebenza endleleni ekhuphukelayo. Hallelujah. Amen. Njengamakholwa in fact thina bazalwane njengamakholwa kufanele bese siyaqonda lokho ukuthi kahle kahle sakhelwe noma ubizo lwethu sibizela ukuhamba endaweni enjalo sibizela ukuhamba endaweni ezingamagebhugebhu sibizela ukuhamba endaweni ezinameva sibizela ukuhamba endabeni ezikhuphukelayo. Why? Because we are not at home. Hey. Abasekhaya will experience comfort. Abasekhaya will experience a good life. Abasekhaya will experience good conditions. But wonke ama conditions akhona emhlabeni awasivuni thina amakholwa. Yeah. Because asike ekhaya. Ne. Akusivuni. Ngiyazi lengishoyo ukuthi na we can differ with many preachers because they believe no we have to experience a good life sila emhlabeni yabona nje yonke into kufanele ifavor thina ngoba sabaNkulunkulu ngoba we are of the royal blood so we must dominate earth. Tell me the reality, do we dominate the earth? Njengamanje yini nje esidominateayo thina amakholwa. Bona semhlanganweni ebalekile uvo lwethu aluveluishwa. Amen. Kunalokho basibike basicela umfundisi usivulele ngomkhuleko wesilimo uvule ngomkhuleko emva lokho kuthaathwe amaphuzu abalekile from abantu abangazani noNkulunkulu ebese kuthi wozosivalela futhi umfundisi uvale nawo boss. Uphuze apple time. Vele mangathiwa bekumbono vele umbono wakho uzokwamukeleka ngoba mawuzoba umzalwane uyozuwamukeleke mangabe uzoxokiza. Amen. Namhlanje khona baba engihlangane naye ngamdabela but ngazama nje ukuthi abe right uzabe nomdlandla wokuqhubeka enze lento ade yayenza uzama uzongirecruit uthi uzwile ngale inhlangano le khona inhlangano nje bazalwane evuthayo bezizwe uzwile ngale inhlangano le kuthiwa ke manje le inhlangano ine wing esebenza kakhulu ngamaKristu so isebenza so uzofanisa ukuthi njengoba iANC SACP laba abathi mangabe uyimember yakhona so automatically ubelonga ngalana amavoti akho abawazi wathatha abaqulu so nane kula nale inhlangano lena yini zaba ngikhuluma ngenhlangano yenu bazalwane. Hallelujah. Ngicela ngaze ngibize igama lamuntu mina. So ayisho ke ayizama ngibese ngithi mina yazi bengenaso nesikhathi because bekade khona into bengiyiphuthuma. Manje zama ukungirecruiter nje futhi uyabona ufisa nokufika enkonzweni ezonqinqa abazalwane bayisupport le nhlangano ngithi mina athi yena ngoba ngizwa lento abazalwane abathi bona hayingeneze politics uhlala mhlawumbe naNkulunkulu. Ipolitiki ingane noNkulunkulu uNkulunkulu njalo so kumeze ngathi namhlanje sihlezi kwapolitiki sihlezi kwaNkulunkulu endaweni kaNkulunkulu. Yebo kunama matters ala esihlezi khona futhi angazi abazana mhlawumbe we're not saying politics is wrong. Asisho lokho. Asisho politics is wrong. Mangabe izokwenzeka kahle. We are saying asikwazi ukweseka nokuvotela abantu esinesiqiniseko sokuthi nabahlanganisela utho noNkulunkulu. Yeah, exactly. Okay abazalwane okay lento engiyikhulumayo angifisi ukuzifaka umoya ake ngikhulume nami mina ngoqala ukuvota mhla kwathiwa nanga umuntu ovota bese ngiyambethe ngimvotela nje utheni ngoNkulunkulu. Amen. Ithini belief yakhe because some of these politicians they stand kumapulpit okay kulezi insuku bayancetheza ke bazosincenga bafuna ukusebenzisa amapulpit but mangabe bengasincengile ziningi izinto ezimbi abayisho ngoNkulunkulu wethu sihleke sithi namandla kukhulunywa kabi ngoNkulunkulu wethu kukhulunywa kabi ngeBhayibheli kukhulunywa yabona kube yonke into ebeyinganekwa intenzwa amaKristu still thina amaKristu mase kulezi insuku suthi sizilova ngisho einkonzweni siya kumakuleke imihlangano yabo bayenza ngamasonto ivamisa imihlangano yabo ngingamasonto because vele banalo komsazo sawukuveza ukuthi na abahlangisela utho nani. Amen. Hallelujah. Ifaka le ngisho zona ngiyifanisa nalela yabona ekhaya eshona la engizalwa khona ngenxa yokuthi konje ngihambile hayi khuleka ndoda Khuleka. ngenxa ukuthi ekhaya inkolo edominatayo inkolo yawaShem. Yes. Kunezinto eziye zenziwe ekhaya onke ama programs enziwa ekhaya okufanele ukuthi mhlawumbe into okufanele ngabe ifaka umndeni wonke nathi sikholwa nje
zonke zihlelelwa uSunday. Why? Because ngoSaturday basuke besesontweni. Amen. Ebese kufanele ngidecide mina ukuthi na if behonorisha behlonipha inkolo yabo ukuthi na ayikho umhlangano abazowenza ibe nemsebenzi bazalana mina ngiyahambela umsebenzi. Hayi ngoba ngisuke kusekhaya phela bazalana. Yeah, kusekhaya. Kusekhaya sengaphuma nginaye ekhaya kuhlathiwe inyama nginaye ekhaya. Amen. Okay. Iqiniso eqinisweni angicontribute vele obvious angicontribute kodwa inyama yabo ngifekile. Yeah, uyayidla. Ngoba kusekhaya ngizodlanga phela ngoba phela uyona ekhona. Kusekhaya. Ophekiwe ukhishwa kuyona lenyama. Mangiyeka inyama nedrink angiyeke ngoba kwa drink ithengele yona lo msebenzi. Yabo. Kusekhaya. By the way, ngiyaxoxile ngiyifake because uPaul usonishile ukuthi na le asingayikhulumi noma kanjani. Singayikhulumi noma kanjani. Le kamzalwane oweak, kamzalwane strong. Uthando kufanele luhole. Yeah. Uthi uPaul mawubona ukuthi umzalwane ngokuthi adle yena ubona ukuthi na somehow uzoba harmed kufanele mina ngingadli ngenxa kaNembeza hayi ngokuthi ngenxa yesona kusona isono kodwa ngenxa kaNembeza ukuthi lo mzalwane uzothi uma ngibona ngindle bese yaqhubeka so angimlinda azafinyelela kwi-understanding ukuthi na I think ukudla lokho chapter 8 la edila khona nalelo Paul athi thina noma bengathi bahlabele uNkulunkulu babo thina sineqiniso elilodwa uNkulunkulu yedwa. So uma ngithi angidli ngenxa ukuthi nabahlabela abanye uNkulunkulu futhi mina ngiphikisa isifundiso seBhayibheli esithi uNkulunkulu yedwa kusho ukuthi ngiacknowledge ukuthi khona omunye uNkulunkulu. Amen. Siveka kanjani lana manje? So the arm of the Lord bazalwane inceku kaJehova eyambuliwe le athi mayikhuluma ngayo athi yayinesimo uthi njengalokho abaningi bamangala ngayo ubuso bayo babonakele kunobabantu nesimo sayo kunesamadodana abantu kanjalo le chapter 53 ungayifunda yonke ichaza ngesimo sika Jesu esesiphambanweni ukuthi wayelokho thina uthi na hey aze athi washaywa waze waba disfigured ngamanye amazwi mawumbheka wawungeke usho ukuthi na umhlongo uma umazi umhlongo mabethi umhlongo lo wawungaphiki ukuthi umhlongo chodo wabetshatha ubuhlungu bethu. Hallelujah. Hallelujah. Point number 2, the 70. So uambulenjwe njengengalo kaJehova. Sithe ingalo kaJehova sayibona isebenza eGibhithe. Uthi izale ongalo kaJehova seyambuliwe. So ilengalo kaJehova eyambuliwe enguJesu Kristu engumesiya inceke kaNkulunkulu ezasifela esiphambanweni. Uthi Isaiah leyo nceke yona lena ikhona eGibhithe mhla uNkulunkulu eyosiza abantwana bakhe. Yeah. Point number 2, the servant of God. Igama lithi servant in Hebrew igama lithi Hebrew yazi bazalwane intshumayelo singaphelele mangasho ukuthi na ngesihebheru bazalwane noma ngesiGreek leli gama bazalwane yabo. Hallelujah. Amen. So nami yozana ngesihebheru. Amen. Leli gama lithi the servant isho ebed. But nangu engifuna ukuveza ukuthi na lo ebed usho the slave. Yeah. So uJesu esiphambanweni waba islave sikaNkulunkulu sikayise. That's why eBhayibhelini kukhona amagama akuthiwa Ebed-Melech usho amagama awuthula weSibhuru ahlanganisiwe u-servant king. But ngizothaba ukuthi na ngisho kanjani thina waye his slave. Ngiyazi abazalwane iyashaya lento ye-dual nature kaNkulunkulu nami kaJesu ukuthi na but nithi uJesu uNkulunkulu kodwa futhi manje uphinda abe yinceku kaNkulunkulu yabo. Amen. But that's the topic of another day. But bazalwane lo slave lona refer to one who did hard work in obedience of his master to his master. Njengoba kade ngisho ukuthi na uJesu ayikho into ayeyizele emhlabeni ngaphandle ukuthi wayezothokozisa uyise. uJesu bazalwane wayezwezani? It refers to someone who had no will of his own, only that of his master, and lived to please his master. And akekho umuntu emhlabeni owake wabamba leyo position yokwazisa nokuhlonipha umaster wakhe njengoJesu. Yeah. So we see the arm of the Lord, which is the strength of God, in the person of Messiah, the servant.
when he comes to his culmination of his ministry, simbona kakhulu leni culmination uthina simbona kakhulu ingalo kaJehova emzimbeni kaMesiya noma ingumesiya ngesikhathi uJesu Kristu efinyelela naligama lingibale but iyona culmination bazalwane kodwa efinyelela kwi climax of his ministry noma ngamanye amazwi esefika kwathiwa ivuthondaba haleluya ivuthondaba likubazalwane ngesikhathi uJesu senza ke manje lento ayekuzalelwe ukuyenza because he waited for 30 years ukuthi enze lento was it 33 years amen. Yeah, waited until So uLuke bazalwane uyasirekhodela one of the most desperate hours of anguish in the life of Christ. Ukuthi na human state yakhe lento ukuthi waye umuntu yayizwela ukuthi na what he was facing ngaleso sikhathi bazalwane. uJesu did not want to enjoy the torturous death. Yet in the same breath he prayed at not my will. Yabusifaka intando. Might not my will but your will. Usho uthi na uthi uJesu lesisitsha masidlule ngokwentando yami ukube kuya ngami ukube ngisiphathele le mission kube ngisithumile angifuni ukusiphuza lesitsha kodwa ngenxa yentando yongithumileyo noma ngabe kuthiwa kubuhlungu kangakanani noma ngabe kuthiwa kuhambisana kangakanani nami noma ngabe kuthiwa ihlazo likhulu kangakanani engizodlula kulo kodwa ngenxa yokuthi kukhona ongithumileyo who is my master loyo engikhonela ukumpleaser ngaphandle kokumpleaser kuyobe angezi lutho emhlabeni so not my will eyami intando ithi ngifuna ukuya lapha yana kodwa intando yakhe ithi angiye lapha so I have to make a choice and the choice engiyenzayo ukuthi na ngiyakhohlwa ukuthi eyami intando ifunani ngiyakhohlwa ama interest ami ngiyakhohlwa engikufunayo engikudingayo kodwa ngilandele eyakhe intando bazalwane may I say this ukuba yikholwa kusho ukwenza intando kaNkulunkulu amen. ukuba yikholwa akusho ukuthi ugqoke njengamakholwa waziwe njengekholwa uhlabelele njengamakholwa wenza izinto ezenziwa amakholwa ukuba umzalwane kusho ukwenza intando kaNkulunkulu uma ungakaqali ukuyenza intando kaNkulunkulu awaqala ukuba yikholwa Yes. haleluya intando kaNkulunkulu ayikho lula intando kaNkulunkulu bazalwane njani ayikho lula ngoba intando kaNkulunkulu ifakisile ukugejana nentando yethu Yeah. yingakho abafuna ukugcina intando kaNkulunkulu kufanele badele intando yabo nalokho asikwenzi ngamandla ethu futhi asikwenzi ngoba sesiqonda kancane kodwa sikwenza silekelelwa uyena uNkulunkulu osithanda bazalwane basikhuluma ngendaba zokuthi umzalwane akufanele athandaze umzalwane kufanele afunde iBhayibheli umzalwane kufanele afellowship sisho lokho ukuthi siyolwa nentando yethu if you don't do these things bazalwane then intando yakho okuyintando yenyama will dominate impilo yakho yakamoya ebese ukubonakala umzalwane ngegama kodwa impilo yonke into ngawe ithi mina ngiyizwa Yeah. hallelujah hallelujah so umzalwane akalindi ukuthi kuze kushiwo ibandla lideclare ukuthi there will be a fasting if you know ukuthi fasting iyakusiza ukuthi ukwazi ukufocus because fasting is about that. Yeah. Fasting is not about wena. No, it's not about you manipulating intando kaNkulunkulu. But if fasting wena usuke uzi bazalwane self discipline. wena yes usuke uyidiscipline wena usuke naligama engilifunayo inkabi yenziwa kodwa inkabi Yayi10. wena usuke uyithena ngesathi uzincisha ukudla bazana okwesiso noma kwisitho komzimba Yes. okwenyama akuhlanganisele utho nomoya haleluya Amen. so if uma ulambisa inyama usuke uvumela wenzele ukuthi na umoya ube nethuba lokudominate inyama Amen. kodwa mawulambisa umoya ebese wondla inyama because inyama bazali siyondla ngendlela eziningi futhi lesikhathi se social media nje Ayiyondlela. singafakazelana la uthi uvuka nje ube wondla inyama Yeah. vuka nje wondla inyama I mean embedeni wakho uvuka wondla inyama masuyolala into yokugcina wondla inyama Hey. haleluya Amen. amen Amen. uthi uPaul kunemthetho emibili ephila kimi Yeah. kunemthetho emibili ephila kimi and ngizithola
ngingazi ukuthi yini ofanele ngiyenze ukuthi nomthetho womoya nomthetho wenyama uthi umthetho wenyama udonsa ubhekisana nomthetho womoya udonsa ubhekisana umthetho womoya uthanda intando kaNkuluNkulu umthetho womoya ungifundisa intando kaNkuluNkulu umthetho womoya uthi ngihambe ngokungcwele kodwa futhi ukhona umuntu umthetho ophilayo kimi umthetho wenyama umthetho wenyama uxabene noNkuluNkulu ungenzisa izinto eziphambene noNkuluNkulu ngenza ngidelele uNkuluNkulu Amen. Ukuba indaba kaPaul igcina lapho bazalwane it is a tragedy. Amen. Kwasibona ukuthi uyaqhubeka uPaul that is chapter 7 where kaRoman uyaqhubeka uPaul athi kodwa ngasekugcina athi kodwa makabonge uNkulunkulu mathi makabonge uNkulunkulu futhi na sikhona isixazululo kule nkinga engibhekene nayo ukuthi makabonge uNkulunkulu ngoJesu Kristu indodana yakhe esifike yaba isixazululo noma sifike yayilungisa le nkinga yomthetho ombili hallelujah Amen. and then bese ngiyithola ngifanele ukwenza okulula kakhulu that is to believe in Jesus Christ Yeah. who has been provided by God lo othi makabongwe uNkulunkulu. Yes. Amen. Amen. uJesu eGetsemane utshela abafundi bakhe uthi na my soul is overwhelmed to the point of death Yeah. but still wafika esiphambanweni because he understood uthi na angizili uzokwenza intando yami. Yeah. Obedience to God, to God's will was central to Christ's mission. Ayikho into uJesu ayefuna ukuzibona eyenza ukudlula ukuthi enze intando kayise. Yes. John chapter 6 verse 8 uthi na I have come down to do the will of my Father who sent me. Yes. Bheka statement esivule ngaso i-declaration esivule ngayo ithi nabheka inceku yami iyakuphumelela kahle. So ngaphambi kokuthi sizwe ngoJesu oseshayiwe kangaka njengoba echaza nami chapter 53 ngaphambi sizwe ngoJesu osethifele ngamathe ngaphambi ukuthi sizwe ngoJesu osethwalisa umqhele wamatshe washawa wenziwa yonke wenziwa inhlekisa uyise udeclare something that is very important with statement sakhe sokuqala ukuthi nabheka inceku yami iyakuphumelela kahle. So uyise uyazi ukuzomehlela kodwa futhi uyise uyayazi end result. Uthi mina eyami inceke izawuphumelela kahle. Kuyo namahora abhlungu azodlula kuwo eshaywa ethwaliswa umqhele wami ethwalisa isiphambano ehanjisa ibanga elulu uthi kodwa inceke yami iyakuphumelela kahle. Hallelujah. Ngamanye amazwi uyise wam-approve before he was proved. Njengalokhu wam-approve eJordan ethi na lena inceke yami lena engithokozile ngayo ilaleleni. I think that is chapter 3. Then chapter 4 inceke yakhe yahamba bazalwane yathi kwafika uSathane wamthaka womlingo. So before Jesus was proved, he was approved by his father. His father had confidence and kwinceke yakhe uthi inceke yami iyakuphumelela kahle. Ngamanye amazwi konke kuzohamba kahle, konke kuyoba njengalokhu kuhleliwe. Manje inceke yami iyakuphumelela kusho ukuthi izobalanda engithumela iyobalanda and that is the church. Yes. Hallelujah. Amen. And that's what we are celebrating bazalwane. That's what we are talking about, and that is the gospel, bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu ngalezi insuku zePhasika because in some churches that is the only time when they hear about the cross, and yet the cross is the message. Ngaphandle kwe-cross alikho ibandla. Ngaphandle kwe-cross ayikho into esontwayo. Somehow abazalwane they believe that they can outgrow isiphambano. Isiphambano it has to always be the base. It has to always be there, bazalwane. Injumayelo zikaJesu wasifelayo akufanele zibe indlala esontweni siyithole ngePhasika ngoba kwenze njani. Yini leshinyelwa zonke lezi insuku. Manje sona isiphambano. Amen. Tibheke inceke yami yakuphumelela kahle. And this leads us to our third and the last point because iphuzu elilandelayo lithi na the astonishment in the world. Then lithi babeli kwase kuba khona ukwethuka ezweni. Yes. So note that after giving this declaration in verse 13 ethi na inceke yami yakuphumelela kahle.
A banner of astonishment is unfolded in verse 14 and flies over to the rest of the passage. From lapho sesizwa ngoJesu sizwa ngenceku ukuthi izomangaza izizwe eziningi. Hlobo linokumangala lolu. Chapter 52 verse 14 uthi na as many as were astonished at him at you. Verse 15 athi na kings shall shut their mouth in amazement. Mathina amakhosi ayovala imlomo ngamanye amazwi na umangala lokuthi bayomangala ukufika kwenceke yami iyomangaza izizwe eziningi. Yeah. Amakhosi ayovala imlomo ngaye. Chapter 53 verse 1 uthi na ubani owakholwa esikuzwileyo. Nalo umbuzo wokumangala uthi hey ubani owakholwa esikuzwileyo. So he asked because it is so surprising and seemingly upside down. 53 verse 8 uthi na who considered him ubani wamazi. Uyizaba zalona umbono okusasela iminyaka u700 ukuthi afike noJesu. And the vision foretells of an astonishment, startling, almost unbelievable work that the arm of the Lord will perform. Yeah. Hallelujah. Amen. Kodwa mhlambe into eyenza ukuthi amangale kakhulu izizwe zonke zimangale kakhulu akusikhona ukuthi na lezi zinto sizomehliswa zizokwenzeka uJesu. Into emangaza kakhulu ukuthi na lithi iBhayibheli uyisa uzokwenza lezi zinto kuJesu. Yeah. So bonke ubuhlungu azodlula kubona lithi iBhayibheli uNkulunkulu kwamthokozisa ukuthi ayishaya indodana yakhe. Into imthokozisa akusikhona ukuthi na ingoba wayefuna ukubukisa ngoJesu ahlekwe yizwe. But ingoba wayazi number 1 ukuthi la inceki yami izakuphumelela kahle. Nokuthi into imthokozisa ukuthi wayazi na uma edlula ethi go through le experience yini azoyifeza. So uNkulunkulu wayebuka kwiend result uNkulunkulu wayebona izizwe zisindiswa ngokufa kaJesu esiphambanweni. So iBhayibheli wayithanda lento uyise uthanda bazana akathandi ukumukula nje. Hayi uthi uthanda ukumupha uthanda ukumukulela isizathu njengoba emukula ewa zovuka ngebandla. Nansi leyitho can you understand bazalwane? Hallelujah. Kwakubaleke kangako kuNkulunkulu ukuthi asindise abantu. Kwakubaleke ngalendlela ukuthi na he was willing ukuthi athi indodana yakhe ayodlula ebuhlungwini. Yeah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. But akuzona kuphela izizwe sengiyaqeda bona akuzona kuphela izizwe ezamangala kodwa nabakubo bamangala the Jews. Yeah. AmaJuda amangala because akavelanga eLojesu eBhayibhelini. Babazi ukuthi na uMesiya uyeza because waqala ukumenyezela kudala. In fact uqala kaMesiya umenyezela kuGenesis chapter 3 verse 15. Mayiqala nje ukumenyezela ukuthi kukhona umuntu ozozolungisa lesi simo kunesimo esesehlekile sehleke ku chapter 3 ukuthi the sin has entered. And then isono esesingenile sesifake ukufa. Then the kingdom of God ekade inhle kangaka ayiqale uNkulunkulu chapter 1 chapter 2 wathi na konke uNkulunkulu akudalile wathi kuhle kwafike konakala ku chapter 3. Bazalwane ngaphandle ka chapter 3 asinalo iBhayibheli because iBhayibheli lizofixa into eyenzeke ku chapter 3. Njengoba lingaka nje iBhayibheli lizo restore leyo nto leyo elahle ku chapter 3 ya Genesis. Amen. Hallelujah. So uyamenyezela kuthiwa uyeza because uthi mabe uNkulunkulu ekhipha izahlulelo zakhe afika ayikhiphe esiqondene no Adam asikhiphe esiqondene no Eve bese efika enyokeni bathina yathi uNkulunkulu wena ngizokunikeza ithuba nje lokuthi uzolimaza isithende senzalo wesifazane but inzalo yesifazane izofika la. So uSathane uzolokho eqhubeka ayinandi igama libaleke but uzoqhubeka lokho ekuthokoloza noma eqhubeka esabisa inzalo wesifazane. Kodwa inzalo wesifazane the woman's offspring it is in a singular term meaning lenzalo wesifazane ilo Jesu ozothi mayisefike because kuzabe phela manje iBhayibheli inzalo ingakho kwabaluleka ukuthi engezi eingelosi engezi uNkulunkulu kodwa azophuma kowesifazane azohlala esibelethweni sowesifazane so that azoba ummeli wabonayo.
Yeah. ukuze azoba ummeli wabonayo kufanele afane nabo, but wafana nabo ngokuthi uzalwa ngowesifazane. Kodwa wafika akangabafusa ngoba bonke babe izoni, kodwa yena lithi iBhayibheli yena akangaba naso. Lithi iBhayibheli, I think Hebrews chapter 14 or 15 uthi nasinayo ummeli ongenakuzwelana nathi, kodwa sinalo olingwe ngayo yonke indlela. Kodwa wafunyanwa engenasono. Amen. So ke ngithi nabakubo babe mangele because they were waiting one babuka isimo sabo, icondition yabo, babona ukuthi la kune izizwe eziningi zidlalela kubona, babona ukuthi na abantu abekho kwiposition yokudominate. So makulokhu kuthiwa uYesu uMesiya abaprofeti bekhuluma ngaye bonke bethi uYesu uMesiya ozo bona balindela someone who's going to be a king. Perhaps mhlawumbe uhlobo lenkosi elifana lenkosi abake bayikhetha. Yebo. Because bake banika izithuwa wathiwa bakhethe inkosi ngokubuka kwamehlo abo, ithi bebe bakhethe uSawuli. Kanti uNkulunkulu unenkosi ayifikile athe mabe sezoyiveza kwavela lethi uNkulunkulu akabuki njengabantu. Amen. So bona babelindele inkosi enesimo sesosha, inkosi ezofika ihlanganise impi yamasosha behambe bayobusa isithunzi sabo kwezinye izizwe. Mhlawumbe nesifile sizolungisa lesimo mhlawumbe economy yabo, but babebuka inkosi enjalo. Kwakusho uJesu nakayona lelo hlobo lenkosi. One, uJesu ukuzaleka kwakhe wazalwa njengomuntu nje ophansi kakhulu. Abantu bokuqala beza bezombona kwaba abantu abezomsebenzi ophansi kakhulu, abelusi. Akathendwanga abantu abaphezulu, ama ministers of that time, but kweza abelusi, abantu ababezomsebenzi obukeleka phansi. Hallelujah. Amen. Uthe khuleni kwakhe, okay, wakhulela futhi emzaneni nje. Amen. Not even in an average, under average. Wakhulela edolobhaneni laseNazaretha. I think uMicah owathi prophet ukuthi na uyozalelwa eNazaretha na kukhona inokuhla ongavela eNazaretha. Yeah. Nazaretha uBethlehem ilokunjani indawo yangakubo, iNazaretha idolobha. Amen. Yes. Oh no, eBethlehem nazalwa khona nazathi la khulela khona. Uthe mayesekhulile wazithathela, uyazi wayenethuba lokukhetha mhlawumbe abantu abanama degrees, but wazithathela nje ama fishermen, abantu abangafundile, abantu abangena degree, abantu abangabalekanga, wabathatha wathi na you are going to be my messengers. Amen. So but mabethi bambheka babuka umuntu ebebemlindele bathi na surely it can't be lo. Amen. But somehow uNkulunkulu ethembekile. Yena lo Jesu obukeleka phansi wayesemphathisa ezinye zezinto nje ezazikade zingekho ngaso sikhathi. Wamphathisa imisebenzi yamandla. Amademoni wawakhasta. Wakunqoba kukhona abavuse kufeni. Kukhona wabaphilise eguleni, kukhona wabavula amehlo. Konke lokho ngicabanga ukuthi na isona sizathu esathi noma bemngabaza, in fact not babengazi, babe ne-shout akusiyena. Kodwa ngenxa yale misebenzi because there was a time even la khona I think kokusele isonto ukuthi na alokhonje abethelwe bambizela imeeting bathi ndoda sizofuna ukuthi na lokho kwenza ngagunya lini. Yeah. Ulithatha phi igunya lokwenza yonke le misebenzi oyenzayo, because sibuka wena lezi zinto ozenzayo azikufanele kuzona ezakho. Amen. Jesu wathi nami ngizonibuza umbuzo owodwa. Manicabanga uJohn uMbhaphatisi wavelaphi? Ngabavela kubantu noma wavela kuNkulunkulu? iBhayibheli bakhuluma bodwa, but masithi nowavela kubantu kuzoba ukuthi, masithi wavela kuNkulunkulu kuzoba ukuthi. Amen. Meaning indlela uJesu abaphendula ngayo, uJesu wayehlala nesikhathi sabantu ukunakekela abantu abagulayo abaseyidingweni and everything, but ngesikhathi ubuzwa lo muntu uJesu abanga nasikhathi ukuthi labaphendule. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Because uJesu wayathi abafuna iqiniso. Because kukhona umuntu akakubuze into hayi ngoba efuna ukuthi na impendulo ezomphendula ngayo mhlawumbe izoshintsha something yena. No, ubuza nje umbuzo wokudelela, ubuza nje umbuzo wokuphakamela, futhi noma ungaze Nkosi yami uzame kanjani uyobheka amavesi, akafuni amavesi. Khona umuntu oke abuze umbuzo odinga ukuthi mhlawumbe ungahambi uyomprepare umbhekela amavesi, kodwa futhi ngeke ukuthi kubuza yena, futhi ubuza with this attitude, wazi mhlawumbe ne background yakhe uvela uthi it's okay. Amen. Hallelujah.
So ke ngenxa ukuthi uJesu wayena umsebenzi basengiqedile umfundisi uqeda ka4 njengoba sengisho ukuthi nesengiyaqeda ngaphinde ngathi sengiyaqeda sengisethi ngithi ngiyaqeda kokugcina bazalwane bese siyaqeda. Amen. So ngenxa yalezinto uJesu uNkulunkulu ayimphathise zona mhlawumbe that's the reason why ngesathi sekusele isonto iviki ukuthi uJesu awubethela wabonakala bona laba abantu ade bengamuzwa kahle uJesu wabonakala ngelila wabonakala bekhipha impahla zabo beyindlala phansi bethi uJesu ahambe bathi na hozana bathi na ubusisiwe oza egameni lenkosi not know bona babefila imilokuzana imbalo but bona enhlizweni zabo babenza nje yabo. Amen. Babenza, but a week later the same people that bethi hozana ibona bathi uwathi Pilate mathi ngenze njani ngoJesu Kristu waseNazaretha bathi crucify. Why besho njalo? Mhlawumbe ngoba ngesikhathi kade uJesu kade bemdlalela impahla zabo bendlala namasundu uJesu akasangayifaka ingqondweni yakhe leyo nto leyo. Mhlawumbe kuyimina ngobuya ngakusasa ngizothi nayi ngizonakhela izindlu ngizonenzela u1 no 2 no 3 but uJesu wabuya ngakusasa wafika wabashaya ethempelini laba akade bethi na hozana wafika ethempelini wabashaya bakhipha baxoxa ukuthi anazi kwathiwa indlu kaBaba kuyoba yindlu yokuthandaza. So ngizama ukuthi uJesu nalapho wayengayibuka nje lento leyo mhlambe ayi-overlook ukuthi nawo babheda kodwa ngoba izolo bangiphakamisile yabo no kade bemphakamisile izolo uJesu angangayifaka lento emqondweni mefika ngakusasa uzobaxosha. Hambeleni Acta ngoba lithi iBhayibheli abafaka verse. Amen. Hallelujah. And then base bathi akenze njani bazalwane akabethe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Omunye owaye didekile ngaye abafundi abawu2 ababeya eEmmaus. Lithi iBhayibheli bathi beyihambela nje bexoxa ngoJesu ulithi iBhayibheli osephele 3 days efile beyixoxela ngaye then uJesu wayesebajoyina maye bajoyina uthi uJesu nikhuluma ngani abazi ukuthi uJesu nikhuluma ngani uthi ke lo muntu awukantwana uma ufika lana awuzazi indaba ezingaka ukuthi kukhona umuntu la obekade enza imisebenzi ekanje eyibiza ngoJesu manje izwa kamazwi abawushoyo uthi bese sethembile mawufunda uLuke chapter 24 from verse 13 to verse 35 leso stories about that uthi bese sethembile ukuthi he would be our king the redeemer. Besinethemba ngosiyami uthi besinethemba Mayithi besinethemba usho ukuthi alisekho ithemba. Ukube ubazi ngabe uqhubekile wahlala ethembeni. Into emlenze wasuka ethembeni ukuthi na ubethembile kodwa uthembe wrong. Because asikona konke ukuthemba esinakho kumthokozisayo uNkulunkulu. Okunye ukuthemba kwethu kuyageja. Akuhambisani nentando kaNkulunkulu akuhambisani nalokho uNkulunkulu akumisile wathi asikwethembe. Kufana nokukholwa akusibo bonke abantu abakholwayo uNkulunkulu akathokozile abanye bayakholwa kodwa ukukholwa kaNkulunkulu akumthokozisi. Ufunda chapter 2 kaJohn uzoyizwa le ukuthi uJesu wafika abanye bekholwa kodwa akangabelana nabo akangabavulela isifuba because wayazi bayakholwa kodwa bakholwa lento kuyiyona. Ingakho chapter 3 bese kukhuluma ngokukholwa lenceku lento chapter 3 le nceka thina le nceka le iBhayibheli yanyonyoba uNikodimo wanyonyoba uNikodimo. Amen. Hallelujah, because babekholwa kodwa bekholwa begeja. Amen. Uthi ke bese sethembile ukuthi uzoba inkosi yethu. Usho right vele uzoba inkosi. Athina aphinda abe umhlengi kaIsrael. Yebo uzoba umhlengi kaIsrael. Kodwa lento uthi sewusukile ethembeni because bewuthembe wrong. Usuke wanesithombe senkosi wasakhela wena uthe uNkulunkulu mabese iletha inkosi wena wayirejecta ukuthi iyona kodwa usanaso isidingo senkosi enhlizweni yakho therefore awusathembanga. Hallelujah. Uthi besithembile ukuthi uzoba
inkosi yethu. Bese sithembile ukuthi uzoba inkosi yethu. Asibekwanga ukwethemba thina labazalwane. Hey. Bona babethembile because babekade benawo umlando wokuthi uMesiya uyeza and he will lead you to the right path kaNkulunkulu nokukhonza uNkulunkulu. Thina sihawukelwe. Lento uCleopas akhuluma ngayo la uthi bese sethembile. Sibenefitile. Sihawukelwa inkosi. Angifisi even nalokuphakamisa ukukholwa. Ngathi mangakuphakamisa ukukholwa ngakuveza nakho lokho ukukholwa kwakuvela kuNkulunkulu. Asizitholanga sesila singamakholwa sinethemba lokuphila ngonaphakade. Yeah. Ngenxa yokuthi sifundile sathemba. Yeah. Kodwa uNkulunkulu usihawukele sihambela emajukujukwini omhlaba silahlekile. Singazazi sizibona engathi nasihamba endleleni kodwa sihamba ekudukeni. Sihamba ebumnyameni uNkulunkulu ngokukhanya kwakhe wasikhanyisela sabona indlela. Kwaba khona ukukholwa lokho kukholwa kuvela kuyena. And the product was insindiso. Soyeka kanjani kuyibonga inkosi njalo? Soyeka kanjani ukumbonga uNkulunkulu osithande kangaka wasicabangela ukuthi noma zikhona izinto ezimnandi ezi-enjoya abantu bakaNkulunkulu kodwa abantwana bami ngibafunela okungcono kakhulu okwaphakade. Yeah. Ama promises ethu uNkulunkulu asibekele wona bazalwane ayalasta. Abanye they are enjoying life manje. Kodwa banaso isiqiniseko ukuthi nabo baningi. Abanye basebumnandini namhlanje baphuma emakhaya bebumnandini kodwa ngabazo abezukubuyela emakhaya. Ufika kwabo bazofika belethwe imoto emnyama bese kuqhuma isililo ekhaya. Athi uJesu okholwa yimi noma efa wophila. Sizoqhubeka sibonge bezalwane lenkosi kumnandi kungekho mnandi. Sizoqhubeka sibonge lenkosi ngoba yasibambela ebesingeke sikwazi ukuyibambela khona. Okungukuphila okungunaphakade. Hallelujah. Asiphakameni bazalwane sithandaze. Yilokho